uthi ungacabanga ukuthi bonke abantu ababuka ngamehlo abantu babathembakela ukuthi ungaba kwi-encounter nabo bawufika kwi-place of secret indawo yomthandazo. Ungayicela ukuthi nabantu ogijima nabo ibantu ofuna uhambe nabo kuphindaba kokuqala khona inani ofuna uyishilo sesakufuna uyishilo wafika phezulu entabeni uJesu uthe mayisentabeni waba nesikhathi sokuxoxa nabo ekhipha indawo waba nesikhathi sokuxoxa nabo ngesikhathi exoxa nabo uJesu entabeni laba bathatha wayesethi sekuyisikhathi sokuthi akwazi ukuyohlangana noNkulunkulu yinani kodwa nani salani ngoba khona isikhathi sokuyikhuphuka ushina bese kuba khona isikhathi sokuthi nabo abaphulelekile masifike entabeni siyahluka siyahluka noma sikhuluma ilanga nje yodwa samuhambo lodwa kodwa sihlangana spiritual wonke umuntu akabe negap yakhe kodwa Jesu kodwa simakathi wonke umuntu akabe negap yasikhona entabeni wathi uJesu ke hlala lapha nami ngisathi ibanga ngiyothandaza nangisala ngithanda kana umtshela seduze uthi makhali ishiya igap ngisho usuphakathi enkonzweni ishiya igap ngisho ususemthandazweni ishiya igap ngisho sengifaste insuku eyifanayo but igap ishiye ngoba lo muntu engifaste na insuku eyifanayo awazi ukuthi uyi-level yakho ngempela yini uyi-level yakho ibhayibheli abashiye isikhathi abashiye thanda bathandaza basho ukuthi babe ngiyabaxolela babe ngiyabahlelo bathe babethandaza thandaza ngani bathe babethandaza bathandaza uJesu nekude la uthe bayithandaza wafakashela cause